Kunezisuku ezingakanani ezedlule, uKhuzani watshela abantu ukuthi amathikithi ka-150 asephelile ku-Shoprite nase-Computicket. So, abantu mabaphuthume ko-SPAR noma bengene kwilinki yokuthenga amathikithi online. UKhuzani usememezele ukuthi nalawa ka-450 agijima kakhulu, abantu bawathenga ubuthaphuthaphu. UKhuzani umemezele ukuthi njalo ngoMsombuluko ntambama ngo-7 uzoba live kwiKhuzani TV ku-YouTube, lapho uzobe winisa khona abantu amathikithi okuya kuyigcwalisa, bese phinde futhi ethola abantu abawu-3 azobahlomulisa nge-sneaker se-trip. Uma ungafuni ukuphuthelwa leli thuba elikhulu kangaka noma ubona ukuthi uzokhohlwa, sesha iKhuzani TV bese uyasubscribe uphinde futhi uklikhe i-bell for ama-notification. Bathi Khuzani TV, hlala nami ngihlale nawe. NgoMgqibelo ungaphuthelwa umdlalo webhola phakathi kukaMaskandi versus iDrip. Ithimu kaMaskandi izobe iphethe uBig Zulu Inkabi. Kulula kakhulu, uma ufuna ukubuka lo mdlalo thenga ithikithi lokuya kuyigcwalisa Spring Picnic. Eketeni kungenwa ngobufakazi bethikithi lokuya kuyigcwalisa Spring Picnic. Lo mbiko ukhishwe uKhuzani idlamlenze Mpongose. Abantu bamncomile uKhuzani ngokuhlakanipha kwakhe, bamveze ngokusobala ukuthi uyayazi into ayenzayo. Uphinde wathola izincomo zokusebenza kanzima emsebenzini wakhe, base bemfisela impumelelo.